khona ezinye izinto ngaye ayengazazi uJobe kodwa zaza ziwoSathane. Owathi uSathane embheka wathi uNkulunkulu wenze njani ngalomuntu? Baba mangithi ngiyabheka ngikwazi ukubona yena, ngibona udonga before ngibone yena. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Angikwazi ukumbheka, angikwazi ukumthinta, angikwazi ukwenza noma yini. Noma ngithi ngijikela ini ifika ishaya odongeni, noma ngithi ngidubula ngenhlamvu, inhlamvu ishaya odongeni. Kwenze njani ngalomuntu? Oh hallelujah. Uyabona wahamba wazi wanothisa uSathane, there is a man, a different man. This man is peculiar. Let daughter le noma ingakaze ihlangane noNkulunkulu kodwa yona isikhethe to walk with God. I want to speak about walk with God until the devil notice. Hamba noNkulunkulu sizesinothisa isikhokho ukuthi khona omunye umama. Lo mama lo hamba noNkulunkulu. Sizesinothisa isikhokho ukuthi ukhona lo baba lo noma umhlaba unje kodwa khona lo baba lo noma umhlaba unje kodwa khona le ntombi le noma umhlaba unje kodwa khona le nsizwa noma umhlaba unje kodwa walk with the Lord until the devil notice. There is something, Bazalwane, when the devil notices you. Ukuthi maye notice uSathane akaveleze kuwe. Kufanele khona into kufanele uyiqonde ukuthi the devil will never touch you until athola imvume from heaven. Bazalwane ngashumayela kodwa namhlanje ngifuna ukuthi wazi ukuthi noma yini eyenzeke kuwe, the permission has been granted from heaven. Omunye uyamangala ukuthi uNkulunkulu angayikhipha kanjani imvume, angayikhipha kanjani permission ukuthi kwenzeke izinto ezinje. Ngithi mina ukhipha permission because he trusts you. Uyakwathemba. Glory to Jesus. Hallelujah. Kukhona izinto sezisa singishaya left right back center ngikhala inyembezi ngithi ngibheka phezulu ngiswa ngathi izulu liyahleba lithi I trust you and I've put so much in you. Kukhona izinto engibeke kuwe ngiyakwethemba. Awathemba. Awathemba. Khona ikhadi la othi uyothandaza avela be silent. uNkulunkulu wathi yini indaba be silent? Kwathi ngikhulume khona umuntu la othi uyathandaza engathi izulu lithule. Ake ngikutshele imfihlakalo why izulu lithule. Lithule ngoba likhipha permission la inikeza uSathane ngoba liyakwethemba ukuthi noma uSathane ngenzani kodwa ngeke akwazi ukwenza lutho. Glory to Jesus. There is something that you must know. You are more than conqueror in Christ Jesus. Greater is He that is within you than the one that is in the world. Heaven trusts you. Izulu liyakwethemba. Izulu. Khona izinto ngithi noma ungayibuza uNkulunkulu akanompendulo azokunikeza yona. Noma ungathi Nkosi wenzelani ukuthi ngireshwe mina, uNkulunkulu uzovela ayithulele. Because you cannot change the past but you can change the future. uNkulunkulu avela ayithulele athi wareshwa kodwa ngiyakwethemba wazalelwani wena emndenini
uyinompofu nophuwa kangaka, because God trusts you. Uyakwathemba ukuthi you can change the landscape of your family. uNkulunkulu uyakwathemba ukuthi ungawushintsha umndeni wakho. God trusts you. Tshela osentuzane kwakho ukuthi uyakwathemba. God trusts you. God trusts you. God trusts you. Musukhala, musukcomplaina, musukuthi uNkulunkulu akakunakile. Fanele wazi ukuthi uNkulunkulu akakunakile ngoba uyazi you can make it. You can make it. You can make it. You can make it. You can do it. You can make it. Kunzima, but you can make it. Ukhali inyembezi, but you can make it. You can make it. You can make it. You can make it. Izulu liyakwathemba. Izulu liyakwathemba. Listen to this. Let me say this, Pastor Ron, before I get hot, because yes, it's going to be hot in here. It's going to be hot in here. Let me tell you this. You know, empilweni kufanele ufunde ukuthi go on. Forget, cut your losses, and then move on. I have to say this. I have to say this. I want Reshwa. But let me tell you, move on, baby. Move on. Nisakho, I know so I told and ngani ungakashadi.